Yaman Selassie kama father tracker aka Mr. Tracker. Akambineto akamba no Mr. Party aka Mr. Oncho kona pala. So ngithanda ukuthi ngithi yellow mabusta, I yellow everybody, I pick up Chasan, I pick up Raspantan, Charlita, Kisto, Amonde warrior kona pala. So kunenge siphathele khona ngithi. So kasizweni ukuthi yena Mr. Party all the way from Mabusta family ukuthi yena usiphathele lapha. Yamani Oncho. Hello my fans. Yaman. Singale jelo zile kwathulini sithembile bingelela lonke sezehlisa phambili ngoba yini abalandi. Yellow. This time 2025 siliphathele ingoma ziningi sithole ibhegi la ngole. So azupere mushe naye. So engineer. Yaman. Ngeke ngihlaleli sandla mina. Angeke ngihlaleli sandla mina. Angeke. Ngizosebenza mina ngithole imali. Ngizosebenza mina ngipile kamnandi. Ngizosebenza mina kulo nyanga. Ngizosebenza ngoba kunibuyanga. I don't know. Ngono lami ngisipane ukuze ngigcine ingane. Ngono lami ngisipane ukuze ngibe le plane. Ngizosebenza mina kulo nyanga. Ngizosebenza ngoba kunibuyanga. Yaman Selassie supere mushe naye. Concrete zingoma zote. Big up to Shavos. Yes, I will there pick up a shuffle. Where were you there? Yes, I.